ukuthi imidlalo yayo imidlalo ela kwa Betway ama test ngale ama-exam ko CAF banibani lutho angibonanga lutho kulawo ma-record iphi ayihlangananga yini ilokho nje ukuze bebhale kuze kwazi ukuqualify for exam kanti kwenzakaleni angazi mina kusho ukuthi before ufike ukuthathwe kwi-exam okuyi-CAF yabo uyayiperforma ngithi la ba qualify uyayiqualify le exam ngene i-CAF yabo bese kuhamba kuba nemidlalo ama test ukuthi uwenza kahle yini ama homework nama class test uzoqhubeka udlale kusho ukuthi kwahamba ama test nama homework nama assignment akwangabhalansa kahle wena uCAF uthe uma ekhipha imphumela ngoba phela yena ufuna ipercentage ukuthi uphase kangakanani remember phela uCAF impartial awuthathi ihlangothi ufana nami nawe uqhubeke nama games phela bonakala ukuthi uperform kanjani kuma homework kuma assignment nakuma class test kusho ukuthi le percentage yalama maki kwi Orlando Pirates ayizange ibe yinhle baqualify ukuqhubeka babhala ama test baqhubeke nemidlalo